Egameni lenkosi yami Jesu Kristu. Ngibingelele ubaba umfundisi waMhlomo. Ngibingelele iDC yakwaMashu. Ngibingelela umama umfundisi uDlomo, omama bonke, ogogo nomkhulu, abantu abasha kanye noSonto Sikhole. Excuse me. Abashayi bogubhu kanye nabadumisi. Ome ngaphambili uSibusisiwe kaNgema. Umntwana kaNkulunkulu, ngiyamthanda uNkulunkulu, uyikho konke kimi. Ngikhule khona la kaMashu, ngangena uSunday school, ngaba yi-teenager, ngakhuzwa, ngisakhuzwa namanje. Ngiyathanda bazalwane ukumbonga uNkulunkulu indlela ayihlenga ngayo impilo yami. Lapho esihamba khona kuningi okukhona nokwamkelekile, kodwa ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu uhlezi eveza isandla sakhe phezu kwami. Bazalwane, udaba lami namhlanje lufishane kakhulu, kodwa nje ukuthi uNkulunkulu ngoba esibizele kule ndawo, noma uma ebiza ikholwa ulibizela ekunqobeni. Amen. Abantu abazomukeleka ezulwini noma abantu uNkulunkulu abalindele kwelizayo, abantu abanqobile. Okusho ukuthi la ekuhambeni kwethu noma uma sisebandleni, any denomination, usuke ukubizelwe ukuthi kumele unqobe, ngoba zonke izikhali ezikhona ezwini zilungele ukuthi oyikholwayo anqobe. Amen. Izwi ngengithi liqungethe firstly ama principles akhomba ukuthi kumele unqobe, liqungethe iziprofetho ekhomba ukuthi kumele unqobe, liqungethe ama promises kaNkulunkulu akhomba ukuthi wena uyanqoba. So ekugcineni ngifikela lokhu ukuthi uNkulunkulu usilindele sinqobile.